Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi laphaya endaweni-ke yaseMpophomeni ePietermaritzburg. Osukunikelwa izolo kuvele-ke indaba eyishaqisayo zokuthi kunowesifazane obulele iphoyisa lesilisa nokusolakala ukuthi-ke laba bebejola noma bethandana. Owesifazane-ke uyena-ke lo engimfakele-ke esithombeni igama lakhe Sibulelo Khumalo, bese kuthi-ke owesilisa okuyena oshonile okuyiphoyisa uyena-ke lo igama lakhe uNkosi Mkhize. Isigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseMpophomeni ePietermaritzburg. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.